Lo guqileyo inkosi yakamBotho khona la ngale kwalentaba nje la eHadingi. Nami ke ngiyazibongela nje uNkulunkulu kaShembe. Nami engimemile khona la kulomuzi waseNazaretha. Nami ke ngumntwana omncane nje. MaNazaretha nginje. Yile nto engiyona engelutho nje. Ngicela ke uShembe angiphe isibindi uNkulunkulu wami. Okuyena wangithandayo. Owathanda abazali bami. Ubaba wami ongizalayo. Nomama wami. Owayeseyanjelwa abantwana kakhulu emhlabeni. Uma wami. Kodwa izingane zasezu8 ngoka9 mina. Uma wami wayeseza khona lapha. Vele uma wayintombi yakhona ayisonta khona kuleli bandla. Ngase ngiba khona. Ukuthi ngenye indlela ngizama ukuveza ukuthi alikho elinye isonto engilaziyo mina empilweni yami ngaphandle kwaleli sonto. Ngibe umntwana nje okhulele kuleli sonto. Ngiyacela ke uShembe angiphe ukhambo kuhle. Sengaba ukhetha ukuthula maNazaretha. Amen. Sengizohlala phansi nje. Bathi ukuthula kuzala ukuthula. Leli likadala inkinga ngalisula. Kodwa sike sontweni. Singakhohlwa phela. Jwasi la sinobaba umeya district wakhona la. Baba uNxumalo. Namakhosi akhona phakathi kwendawo nenkosi yakhona kuleli lizwe. Siwabingelele ngegameni loNyazi lweZulu. Amen. Bantwana basezulwini sebekhulumile ubaba. Nami ubona njena ngihlala phansi kufanele aqale ekhulume bona ubaba abangaphambili. Kuhle ukuhloniphana nakuthina khona amasiniya maNazaretha. Mina ke maNazaretha nginjinje. Ungangithanda. Yinto nje uNyazi owayigezela yona. Nyazi lweZulu uzungangilahli. Amen. Ngiyingane yakho. Ngithi mina ngubaba ngisenayo ngithi uyena baba wami lo. Amen. Noma sengivukelwa izitha ngithi uyena baba wami lo. Amen. Kunento ke emhlabeni ekuyenzeke. Lento mayenzeke emhlabeni ukuthi umbhalo angizulifunda iBhayibheli hayi senangasi ngeBhayibheli. Zonixoxela nje ngalo. Ukuthi umbhalo khona incwadi kaJohane ukuqala isahluko esesibili uverse 15. Ithi le ncwadi ungalithandi izwe nezinto zasezweni. Uma umuntu ethanda izwe uthando lukaThixo luzokuncipha kuye. Uthando lukaThixo lizokuncipha kuye. Uzothi uShembe mambuka lo ohlele esihlalweni bese umbuka njengomuntu nje. eNazaretha. Unyazi lezulu aliyena umuntu bafowethu. Kodwa luyicashisile kithi ukuthi libe umuntu unyazi. Ngeke ngithuke mina umuntu akaphatha inkonzo azaqede engashonga ukuthi unyazi uNkulunkulu. Kithi lo muntu ngabe uyathanda yena unyazi. eNazaretha. Ithi inkosi la ngaphuma sikotha abangalothi liyabahangula. Twalathi ngelinye ilanga emzini waso wathi uNkulunkulu ohlala ezulwini akasisi ngalutho. Wathi lo uNkulunkulu isidwedwe
uNkulunkulu ongelutho lowo uthi kodwa uNkulunkulu omuhle lo esinayo emhlabeni esiza kuye sizocela izinto zenzeke ulona socela abantwana bethu ukuthi abaphume emajele uNkulunkulu nonke nje wanize lana usazophuma efakile ingubo yokuthetha amacala sizothetha amacala la eNazaretha akekho omunye uNkulunkulu thina esimaziyo lo uNkulunkulu uyena owenza izinto zenzeke uyena opha abantwana kwenzeke uyena lo uNkulunkulu mafika wena uhluphe owami umama mina wahlupheka iminyaka eyinhlekisa ukhona la isakwazi hey malaza ngicela ningamkhalisi uma wami wakhala kakhulu lo nkosikazi angifundela incwadi ngokukabhombela isahluko sokuqala ivesi lokuqala evesimba ake nimnike incwadi ngokukabhombela isahluko sokuqala ivesi lokuqala ungibele kwelesibili umuntu ola ethempeleni akaphakamisa isandla ashoye hey sikhismusi eNazaretha sikho emngcwabeni la umuntu akaphakamisa isandla athi ngiyathanda unyasi siyathanda unyasi lwezulu Thixo wami twala lami wena unge kohlwangani angiyalila la imihla yonke wabuhlushwa zitha aza efesini baba lamazwi alotshwe kule ncwadi alotshwa ngumqali walokuhamba bobuNazaretha isikhonzi senhlupheko cela ukweqa amagama eNkosi Bombela uShembe kamayekisa kanhliziyo kamzazela kasokhabzela kanyathikazi hey mama bala ekhaya kaShembe ngababakiki ngoba uthinta amathambo akuwona enza lo buNazaretha kuze bekhona hey amasulumana neQuran namhlanje ngilishaya ngilala ekhaya iBhayibheli khathele le Bhayibheli elafika nebelungu funda baba abakwaShembe ngabantungwa laba balapha phansi kwatende ngabantungwa ngoba nazi ayikho into sesishumayela kuleli bani sakhula thina kushunyelwa kanje kuleli bani hayi ukuthi uNkulunkulu uyangibona njalo hayi ivangeli lamanje lelo linakala nje cha ivangeli lamanje thina sasikhula thina sitshena leli ivangeli ukuthi umuntu mayengena kuleli bandla akazi ukuthi unyazi lwezulu njoba lihleli lapha elakabani noJesu Kristu uyaziwa ukuthi wazala uMaria yini thina singakhulumi ngezinto zethu umlando kaShembe sesiyawubulala asawubulala umlando kaShembe eNazaretha ake namhlanje koze kuvutha amabhoda aphinda avuthe ngiyancokola funda baba ngabantungwa bakwanhlanzi kwadonsa uyabezwa nibashemba bakaba khona abantu abafika esontweni hayi oShembe cha funda baba wawakhuluma lamazwi kubalandeli bakhe emzini wasekuphakameni uBhombela ngonyaka ka1926 uBhombela ebachazela yebo ngokuzalwa yebo nokukhethwa yebo kwakhe uNkulunkulu naye ibambe lapho ke mntaka baba lo hlale esihlalweni wakhethwa uNkulunkulu wakhethwa ezelwe hey abona unyazi mina ngikhuliswa enye indoda eNazaretha lendo lela esihlalweni kuthiwa yathi izelwe thola buzi ukari kaMahilela labuza ngitshana undlangisa lento ngingingisi uthi undlangisi unyazi uNkulunkulu bantwana basezulwini ngizwa kuthiwa ushiwuka indodana yamnewethu ithola ingane yomfana
Ngizongiqonda kahle ukuthi ngubani namhlanje. Ngisalela kuleli sonto mina noma ungathi sikakhona esibhedlela kodwa ngazi impilo yaleli sonto mina. Amen. Ngoba benisho njalo phela. Sizoyaphika shows. Siyoyaphi umfundisi umdluli ngoba wena wazi into la ekhaya. Uma unyazi lwezulu selukhona emhlabeni kuqhamuka igama ukuthi intombi yakakhanyile ezala unyazi lwezulu ithola ingane yomfana. Unyazi luzalwa umakhanyile yazi namhlanje lo. Ukhona uma wakho lapha eMlazi. Ithi indaba uthi unjangisa mayikhuluma uthi kwasekusuka kwathiwa lathi inkosi ilanga lo mntwana akani imletheni lapha ke ngimbheke. Uthi unjangisa okweminyakeni la ko 1962 lapho nje. Ko 1962. Uthi akani imletheni lo mntwana ke ngimbheke. Thokwashona ilanga engalethiwe. Unyazi lwehlele esihlalweni ludala unyazi. Ludala unyazi. Twayalethwa lengane yathi mayifika twathi inkosi ilanga uthi unhlangisa kwayemeduza lemoto yayisiyavulwa njengengane phela elethiwe ezobhekwa umntwana uyalethwa kubo wabheka ithi ayisithula into yasezulwini yathi akaphendula esihlalweni uthi unhlangisa kwathiwa akaphenduke bemphendula uthi lathula ilanga phuma sikode lathi yes nazi impawu uyohola amaNazaretha. Ngizalelele leli sonto noma ngakhona esibhedlela. Ngelinye ilanga unyazi lwezulu uma buhamba ngemoto yakhe eSkyline ushayelelwa undlanga zakutshela ngonyazi nje uphombela. Ushayelelwa undlangisa bayahamba sebeyagoduka seliyakhama unya phela unyazi aliganwanga kude ligane eduze kwakubo mamso. Amen. Duze nje kwakubo. Mawegethini nje nanga umusi wakamso. Ngalinyanga yesunya liyakhama kunyazi angani manje livelaphi kodwa lakhama ngalezo ndlela zangasekhwelayo liyaza seliwela umgwaqo liyangale uthi ubaba hawu kulezo nsuku kwakusanda ukushada lona unyazi lwezulu lishada noma umamsomi lapha eBuhleni. Thina sashaya imbomu mina lo shayela unyazi sina bese unyazi lazi umgidi. Uthi ubaba ukuthi uyayibona le ndoda lena yilapho undlangisa awaqophoka khona ukuthi unyazi lisalwa kanjani livele kanjani. Wathi ubaba ha kade beyiqinisile ilithingo lamakhosazana belithi umshado omkhulu la ekhaya khona umuntu ozosha uyabona uthi ubaba hey wathi mayifika uthingo lenkosazana lathi uthingo hey fanele kuhlatshwe inkomo la ekhaya kodwa umnikazi walomuzi akekho. Kusazolindwa umnikazi walomuzi kwakulindwa bani ungwabehle. Kwakulindwa ba kwakulinda yena unyazi lwezu inkomo athi mayifika esipayini ixakile abahlaba esipayini athi hey shona inkomo ngena lapha entambeni bayivuka abahlabayo bayihlabe ekhuluma nenkomo unyazi lwezulu. Ixaka indoda yakakhenana ugumede umbotho owala ekhaya mina ngwenyanga izulu mina. Amen. Ixakile inkomo kodwa wafika unyazi wakhuluma nenkomo wathi hey wena hey emeka nje esipayeni yabuya inkomo yasondela yawuka intaba wathi hlabeni. Mase yothingweni lithi uthinga niyenze kanjani nihlaba umnomzana womuze ngekho. We madoda awufunda uShembe wazalelwa phansi kondi kwantaba mhlophe ubhombela ngokulinganisa isikhathi lapho umuzi wakubo wabe wakhe khona ngaphambi kokuba athuthe akhuphukele ngaphezulu kondi eduze nedolobha okuthiwa intabazwe Harry Smith.
uNkulunkulu wahambela kokhokho bakaShembe emandulo. Le ndoda esikhuluma ngayo ile bambe lokhalweni vula isihlabelelo sakho yona ekhulunywa ngayo sivule vula isihlabelelo vula into ilalele kahle sivule ile ekhulunywa ngayo ukuthi yazalwa kanjani eyisikhathele oMaria sengimile boMaria sengisukile boMaria funda ba uNkulunkulu wahambela kokhokho bakaShembe emandulo wakusabusa INkosi usenza ngakhona kwaZulu. Imizi yakwaShembe yabe yakhe ezintabeni zaseBabanango babe khonzile phansi kweNkosi usenza ngakhona. Umzazela wabe enguyise kaNhliziyo wabe elungile kakhulu ebathanda bonke abantu ngokufaneleyo. awume lapho usukuvesa isithunge khona indawo engiyithandayo wayebathanda bonke abantu wena uyabathanda bonke abantu Shoba uhlali lapho eduze kwakho khona uthi kodwa ngishayelene eduze sathi ngasusa isicephu sakhe uyabathanda bonke abantu